Hey, good afternoon, sanibonani bafowethu. Ninjani niyaphila? Masithembe niyaphila. Mfoka Mkhonza nibingelelayo. Sibonga kakhulu bafowethu. Siphinde sinamukele la ekhaya. Ama new subscribers to this channel. Nama new followers ku TikTok. Siyanibonga ngokuba la. Thank you so much. Ngicela uma ungaka subscribe nawe. Sikhulise channel yethu yephambili. Ngiyanibonga kakhulu. Bafowethu ngithi ake ngiphawule ngalokhu ekwenzeke namhlanje. Ukuthi inkantolo inike ibail ka 400,000 rand uKatiso Mlife ekubeni kusaqhubeka iCommission kaMadlanga ngapha kuqhubeka iAd hoc committee eParliament kukhulunywa ngazo izinto ezithinta labantu. Uqeda kukhuluma khona manje ubaba uMkhwanazi ukuthi kune Big 5 elapha eGauteng. uKatiso Mlife lo ubalwa kuyo le Big 5. Bulawa abantu, kudayiswa ama drugs, kuyakidnapwa, kubanjwa imoto zemali, kwenziwa lonke uhlobo lobugebengu. Umdedela kanjani ngebail umuntu ofana nalo ekubeni kusaqhubeka uphenyo olubaluleke kangaka ngaye? Umdedela kanjani? Yini lena ngempela econvince ijudge ukuthi uKatiso Mlife uyayideserve ibail? That's what I'm asking myself. Yini econvince ijudge? Mhlambe uma ngingabona le judgment, ngoba ngingayiboni nje bangikhuluma la, nami ngibona nje indabeni ukuthi udedelwe ngebail ka 400,000. Okunye engikuzwayo ngizwe ngazuthi udedelwe ngesizathu sokuthi unamabhizinisi. So amabhizinisi akhe kufanele ukuthi ayoqhubeka wabheke, angazi ngezizathu ezithini. Kodwa yiloko nje ngikuzwile ukuthi ngeke azavunyelwe ukuphuma abe ngaphandle kweGauteng. Angazi noma ngizwe kahle, kodwa nje into eyikanjalo nje, noma ngaphandle kweJohannesburg noma ngaphandle, kodwa nje udedelwe yena ngebail ka 400,000. Bafowethu sithini ngale nto le? Phela lo muntu lona mhlawumbe ukukhumbuza nje abanye okungenzeka balibele. Usolwa kakhulu ekuthaneni udila ngama drugs njengoba nje kugcwele amaphara kangaka eSouth Africa. Adla ama drugs, abantu bethu babulawa ama drugs ezikolweni. Abanye lapha emaclubini koJohannesburg. Yibo abantu abafana nalabo kuthiwa bayasupply lapha. Udedelwe ke manje kuthiwa uyoqhubeka namabhizinisi. Mapha amabhizinisi akhe? Yimaphi lawo mabhizinisi akhe? Kahle kahle bafethu, ithini lento ngeinkantolo zethu eSouth Africa? Ithini? Ngoba lento lena nje omunye angayihumusha ngenye indlela ukuthi vele ukhululwa yibo laba abebafanda. Uyayizwa leyo nto? Ukhululwa yibo laba okuwukuthi bayamkolota, because phela ukubekile ubaba uMkhwanazi ku testimony yakhe ukuthi even izinkantolo zi-involved ebugebengwini obenzekayo la South Africa, ikakhulukazi ezintweni ezenzeka khona lapha eJohannesburg noma eGauteng. Sithini bafethu? Ake siphawuleni. Ngifuna nje uvulweni ukuthi kuthini kuwe ukuthi ukhululiwe uKatiso Mlife kusaqhubeka iMadlanga Commission la khona kuvela amagama afana nelakhe uKatiso Mlife lo noKhethi Matlala nabanye abangakaveli, okuthi masebe bonke bahlanganisa le Big 5 yigelekeqe. Kodwa nangu sededelo. Kukutshelani ngeinkantolo lokho okwenzeke namhlanje? Kukutshelani ngeinkantolo? Ngifisa nje sibheke ngoba amaphoyisa sawenzile umsebenzi. Awenzile umsebenzi, waboshwa uMlife. Inkantolo zenzani zona? Zimkhululile. Ikhona yini into mawubheka la engamotivate amaphoyisa ukuthi aqhubeke abambe igebengu mazizodedelwa kalula kanje? Ngicela uvo lwakho, ngiyabonga.